noma sabanye abantu ngabanye abantu. Mina ke kodwa Cingwane ngeke ngize kungiphathe kabuhlungu kakhulu wemvulo ngoba imvulo vela ngiyiboleki. Yinini enizoba nezinkinga ke zokuhambe nithola zona imvulo eseyihuhlwe ezinye izinqa ngoba niyayiboleka imvunulo. Hayi bana mkhaya yena nobuyingenelela bana cha wethu ngithi mina kuwe ngane kwethu ngiyabonga kuwe ngibonga nakuphakela umthakathi ngokwazi ukuhulula leli qiniso ngifuna ukusho nje into eyodwa ukuthi amakhosi nendlunkulu badayisile izwe liyobuya ngokuthi nathi sikhonjiwe sikwazi ukuthi silawulele ezimeni engafanele ukuthi zenzeke mina ke ngenhlanhla ke ukukhonjwa umuno wendlula mithi nginalo ilungelo lokukhuluma ngoba umlomo wayo indlula mithi uma ngabe ukhona ungahambi kahle ungibona ukukhulumeka ezweni namanje ke ngithi noma ngabe imuphi umuntu ongumZulu wonke amakhono omhlaba akasukuma alwe akukho sitabani savunula ngemvunulo yakwaZulu akukho sitabani sageiza ngemvunulo yakwaZulu noma ngabe sezamcimbi umuni ekubeni singakho kungekho leyo singenalungelo lokuthi siyenze lento lo mcimbi soyifikela qathatha bese sibone ukuthi senze njani sikhulumele nabo phansi bese phinde ngaphezulu kwalokho ngiyaqinisekisa ngithi mina amakhono onke itabane into eziyicabangayo into ngabe kufanele ziyayenza ngabe ziyaxolisa zithi siyaxolisa lokho kwenzekile kube wrong futhi okwesibili siyacela ukuthi nisikhulise ukuthi ikuphi ekufanele sikwenze nengafanele sikwenze lokho kuzosilekelela ekuthenini sazi nathi ukuthi i-excitement yethu njengeyitabane ihamba ifikephi ingathinti i-altara ingathinti umsamo abantu abaphilayo njengoba inkolo nesiko liyinto ejule ngendlela esimanga esingesivume ukuthi lihlamba naso. Cha mfowethu Cingwane njoba ngishilo namanje ngisasho ubuhlungu noma ngabe buzwakala kangakanani kodwa khona la ekufuna engabe busuka khona noma sibambelelise khona njengoba usho nje uthi khona abasidayisile abadayisile thina abadayisa into yabo thina kade vele sadayiswa thina mhlabe ohlala nokhokutha nje saqala lapho ukudayiseka manje mfowethu mina engingakusho nje mfowethu ukodwa ayibe khona indlela ekukhulunywa ngayo ukuthi itabane ukuhamba kwazo ukuhamba kugcina la nathi okwethu kuhamba kugcina la kodwa mina ngeke ngivume ukuthi kuthiwa kukhulunywe nezitabane singakakhulumi nodade wethu ekuyibona abajombe izinto zethu uyabona nje njoba ngithe ngiyalimala ngoba uphakela umthakathi uphumile kwanongoma khona igode ekugiya osisi bakhona begiye ngamahawu ngehlango iphethwe izinsizwa bakhuza izaga einsizweni abasuke bengabaphenyile bababona ukuthi baseyinsukwini zabo noma bekhona einsukwini zabo kodwa manje sesizokhuluma nje ngoba sibona lokhu okulama manje sikhohlwe ukuthi umonakalo ngempela udedelwe yithina nabantu abazizalayo ngoba ukube lento yakhuzeka egcekeni ungaba iphumelanga ngaphandle ayigama lelo mfethu namakhosi njengamanje athule ngathi afile kodwa njengoba sesiwasola nje azobuya wena azosola thina uzubona ukuthi siphandla kangakanani mayiqala inyakaza wona azothi azosola thina ukuthi ijibe sawukhuluma emphakathini singakhulumanga nawo ngasese ngoba fresh mama vele Cingwane ke mina nje emlandeni wami nesemlandeni wakithi inkosi asinayo futhi ayikho inkosi ekufuna thina sikhuleke kuyona
ngoba thina ethi inkosi kwakunodumehlezi kamenzi kuphela usibona sinanhlabathi nje ngoba ziningi izinto esazi ukuthi izuzwe enhlabathini esasingeke size sigoloze nayo noma ngenzani vela wasemakini adayisa ngemsamo yasemakini awukho wakithi umsamo odayisa ukubuswa kokugqosi iyakuhluphi nethraffic ngwana yebo mfowethu ngiyakuzwa bani hayi sengiqedile mnokwami ngiyathobe kakhulu mboma kamqhele mfowethu ngoba udaba oluqhubekayo kodwa bengicela nje ukuvala ngenothele ukuthi mfowethu kusasa ekseni sizokhuluma kodwa ngizonyukela eGoli ngifuna ukuthi lokho abakuhlela ngiyokubona ngamehlo ngithule nje ngibuke ukuthi ngempela ukhona yini umuntu owemvunulo ongaherishisa izitabani lapha eGoli ayinikeze imvunulo zishika cha ciwane ngeke phela uvimba abantu ibhizinisi phela lokuthi baqashise ngeke ungabaphazamisa abantu abaqashisa ngoba nami imvunulo mangithiwa ngithumela intombi yami ukuthi ayihambe iyongibolekela ingafika ibuye naye umuntu oqashisayo ngeke azi ukuthi iyogqokwa yiyo noma iyogqokwa indoda yayo cha mkhaya vubala bodwa ngifuna ukuyosibuka nje lezo simo ngifuna ukubuka izitabani angini manje ngifuna ukuthi ngibuye ngikhulume ngento engiyaziyo ngifuna ukuwitnessa ihistory ukuwitnessa ihistory ethi ngiyibonile izitabani zivunule ngemvunulo kaZulu zatshikisa ngayo kwaMayimaye nesonto njoba zihleli angisho ukuthi mina bengizothi khulu bengizothi ungayi lapho owami umbono bengizothi ngiyaya amahostela onke eGoli insizwa zakithi ngiyaya ngifuna ukuyobona amanyala ngifuna ukuyobona izitabani zivunula ngemvunulo kaZulu phambi kukaZulu phambi kwezinsizwa bese ngiconfirm ukuthi sisodwa cha uyazi mina chunu ngishiswa yini kanjalo ufuna ungibuza ukuthi yini yenze usho njalo ngoba ngiyasho ngithi nowami umbono ubuzothi hayi ungafani nomuntu wesifazane othe okuye nothatha ifoni yendoda ayivule bese ebona izinto ezomkhalisa ngoba uzoya lapha ufike lento othi uyibone yenzeka mhlawumbe ugcina usuwenza into errong ngokucasuka noma ngokubuka lo muntu akana network uNkulunkulu wami Cikwane